ka-KZN News. Emuva kwalezi izikhukhula ezinamandla, amalungu omphakathi wase-Alfred Duma Municipality enyakatho ntshonalanga ye-KZN asale dengwane nokuholele ukuthi umsakazo we-KZN ungenelele ngokunikela ngezinsiza zokwakha kanye nezidimbane zokudla. Ekhuluma emcimbini wokubonelelwa amalungu omndeni engaphezulu kuka-20 abeka kanje. Ngendlela engahlukunyezwa ngayo isiphepha sangishiya phandle, kepha ngabaholi engiphila ngaphansi kwabo. Namhlanje ngilapha kwiGagasi ukuba bazongipha isipho esikhulu esinzima. Akekho ngisho umngane obengangipha lento. Bonke abaholi bantu abami indaba yenzile baqhubeke njalo baqhubeke njalo labaholi nakuli Gagasi. Ngiyabonga ngiswela imlomo ezinkulungwane bantu abami yokubonga. Nasi isikhulu esiphezulu kumsakazo we-KZN ukhuleka Nshando. So we're here, we've donated voucher ka 5,000 rand per family and also sa-add food parcels kanye no blankets. Siyazi khona ukuthi kumncane, ngeke kuze kube enough compared to umonakalo, but we believe ukuthi the little that we've contributed today will make a difference. Umeya umasipala e-Alfred Duma Municipality uZama Sibisi edlulisa amazwi okubonga usho kanje. Siyazwelana kakhulu nani umphakathi wakithi kuleso simo. Siyafisa futhi ukudlulisa ukubonga la koza kwethu beGagasi. Angifuni ukuthi abazivakashele, ngifuna ukuthi esikuyi-partnership nabo ngoba la sesiqala i-partnership manje neGagasi selizovama nje. Le mphakathi ithi sizokwazi ukuxosha ikateziko emuva kwalezi izikhukhula ezibashiye bekhahlamezekile. Kanti ke lo msakazo uthi uzoqhubeka nokuhambela emndeni nezindawo ezisuke zibhekene nesimo sokukhahlamezeka ukwelula isandla. Ezindabeni ze-KZN nginguSphelele Nzuza ngiseMnambithi.